Yeah. Siyabonga kwiBuddha Bright Yeah, fana kithi ngixolise nje ukulibala igama khona ulishilo. Yeah. Buddha Bright. All right. Uzamazi ukuyibongela mfethu kuba support bamaskandi mfethu naba support bakho mfethu ukusho nje ngoba uwinile futhi isambe singaka. All right. Sengaqala. Ngiyabingelela kwiBuddha Bright podcast engimangaphosisi. Umezi lo umnikazi wesamba esingadalulwanga. Okukhulu kunakho konke ukuyibongela nje kakhulu kubantu abathenga amathikithi nebandla la ngasekhaya elingisekile lamatekisi ngihamba nanomshibeke wabantu ke ngapha lo khuzake lo ndaba. Okukhulu ke angisazukuhamba ke ngefortuna yami light sengizothenga ibhanoyi ngalo 50k. Yeah. Bonile futhi kuyikupana ezakho ngonyaka odlule siyakubona nalo nyaka futhi kusho ukuthini mfethu wenginambile usubhekene nazo kodwa bakubeka bayakuseka mfethu. Okukhulu nje kunakho konke ukuthi umphakathi nabahlelo emcimbi abamlahlanga umenzi bebengathanda imanager bebethanda umenzi njengoba nangonyaka ophelile wayekhona nakulonyaka ukhona nangozayo uzoba khona mangabe naye senza kahle. Ngiyayibongela kakhulu mfowethu. Sifisela konke okuhle mfethu. Hayi nami ngifisa kahle.